Shosha bafethu, this is your boy Mziwas, Mr. Fixer bufebe bafethu. Ikhantri singcwele kakhulu, siyayilungisa bafethu, bondla ingane ngesize zabo. So sifixe ikhantri bafethu. Wathi sifonele lona ke. Okay, lona ke kwenzakala ne story, uthandana nomfundisi, banengane, ujola nomfundisi. Ebehlala nendoda yakhe. Unengane ezu4, lengane yokugcina kuthiwe kamfundisi. Kuthiwa ngimtshela ukuthi akatshene indoda yakhe, or otherwise bazoyitshena indoda yakhe. Ukuthi yena lengane yokugcina ingane kamfundisi. Siphekwa. Ngizwakala lapho. Bambi phone. Hello? Hello? Ninjani mama? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMziwa lana ne? Mziwaphi? Kahle nginokwenza ama video la ku TikTok ngu Mr. Fixer. Ngifixa ikhantri, kuthiwa ikhantri singcwele kakhulu kodwa sikho lapho. Kahle lana ngithole i-message kuma DM mami kuthiwa wena unobudlelwane nomfundisi wakho. Imali. Inamba yami usasele bhuti? Kunomuntu ongidiyemile wangidiyema inamba yakho. Since ngikhuluma ngalezi inkinga zothando zabantu abanezingane nabantu bondlisa izingane zabo. Bondlisa amadoda abo izingane ngesize zabo. Kuthiwa wena nomfundisi ninengane. Iqiniso lokho. Umfundisi ubani? Umfundisi wasesontweni lakho. Wena unazo izingane ezu4, unengane encane manje, ingane yakho yokugcina le yes4. Kuthiwa uyithole nomfundisi. Wena lo muntu lalela ke sisi, before uphike lokukhelena lena ke lo muntu uthanga ngitshela ukuthi uzokunikeza 1 month mongalisha iqiniso endodeni yakho ukuthi lengane yokugcina asiye yayo le ndoda ekamfundisi. Uzohamba yena otshena ibandla ephinde futhi etshene nendoda yakhe, etshene futhi nomama mfundisi. Wena nomfundisi uthe yena ubani? Akayishongo. Ubani lo muntu ongena endabeni zami? Akayishongo igama ukuthi yena ubani. Kodwa uthe mina ngizodlulisa nje umlayezo. So ukuthi wena ucela ukuthi uyeke lento oyenzayo nomfundisi. Wena nomfundisi angithi umuntu onitshontshana nomfundisi angithi. Imake. Manje uzongibhidizela umndeni amabhidizo nomfundisi. Okay, wena into nendaba nayo ukuthi kuzobhidliza umndeni wakho, ubhidlize nomndeni wena ukwenzelana ukungcola nomfundisi. Why wena waqala walala nomfundisi? Kwakwenze njani ulala nomfundisi? No, angaze ngize ngiyenze leyo nto. So lento okay, lo muntu lona mina ngizomtshela ukuthi wena uphikile eqhubeke ne go ahead, or mina bengamncenga lo muntu esayidini lami ngikuncengele yena ukuthi engayenzi lento. Wena mase ustopa ukwenza ukungcola nomfundisi. Ithini go ahead yakhe? Cha, mina mangamncenga engavuma ukuthi engabe sasho kumnyeni wakho, ngoba phela mayekatshela umnyeni wakho kuzwanje ukuzokwenziwa ama DNA test. I DNA test ayiwaqamba manga sisi. So wena sikhulume sibonane face to face. Cha, ngeke ngikhona sisi. Cha, ngeke ngikhona ukukhuluma nawe face to face. Angithi mina ngifuna ukuthi uyeke. Okay, mina ngizomncenga lo muntu ukuthi engabe samtshela umfundisi. Mina ngicela ukuthi uyeke ukuganga nomfundisi. Uzame indlela zokutshena indoda yakho ngendlela eright, maybe ukuthi lengane angazi uzokwenza njani. Kodwa ngizomncenga lo muntu ukuthi engamtsheni. Angizwa? Angibanga mina ukuyeka le. Ngingabanga ukuyeka. Umyeni nami usetshelelana. Uthi ucabanga kwenzani? Angingabanga ukuyeka. Ucabanga ukuyeka?
It was oh, a once-off thing, kodwa oh, futhi awunqabanga ukuyeka. It was okay. So wena uyenze kanye nomfundisi, hayi ukuthi niyenza amahlandla. cha, it was a once-off. Wamitha. Amaphutha ayenzeka. Hayi nami ngiyavuma idimoni yazi esontweni idimoni liyangena lingenelele lafika phezulu kwakho lafika futhi naphezulu kamfundisi. So ke mina into engicela ukuyibuza usaqhubeka nomfundisi noma nisayenzi nayenza kayi1 kanti kwaphelela lapho. Sayenza kanye asisayenzi. Manje ke le ndoda yabantu eyitshena ukuthi ingane eyayo ekubeni ingane kungokamfundisi le ndoda ephenduka isilima ngoba unusaya lapha esontweni kwenziwe njani ke nangayo? Ufika kanjani manje kumyeni wami? Umyeni wami ungena kanjani kule nto? Cha phela uyangena ngoba phela wenziwa isilima phela lo muntu la. Wena ke wena yini into ofuna ukuyenza? Akangeni ndawo. Umundlisa ingane ngesiyakho utshela ukuthi ingane yakhe ngesiyakho ingane ngekamfundisi. Angeni ndawo kuma-family politics lapho wenzani ngendawo ke lapho. Hayi okay sis mina bekuthiwa ngidlulisa umlayezo kuthiwa wena tshena ubabawo umkhonyana wakho ukuthi wena lengane unayo ekamfundisi. Yilokho nje bekuthiwa ngikusho. Ngiyakwazi ukuthi Sibonane. ngicela ukubonana naye lokho okusendele i-DM lo ngicela ukubonana naye. Hayi angazi ngizomtshela mina ngizosenda imessage kodwa mina imessage umlayezo sengudlulisile sis ngizomtshela ukuthi wena ngicela ukubonana naye mhlawumbe ngizokhuluma lokho enikukhulumayo ngoba cha ungitshena lo kodwa ufebe umngako bani? Sizofika efebeni ngicela ungikhulumele naye lo muntu wakho. Hayi Ungayenzi leyo nto. akusumuntu wami umuntu engamazi ungidiyemile nabanye bangidiyema abaningi basho nje lezi indaba awusuqala kodwa mina ngizomtshela lokho kushoyo and then ngikhulumela naye. Ngizomtshela ukuthi umyeni wakhe akangeni ndawo uyangena phela kodwa kubona ingane engayazi. Mina asingayiprolong kakhulu sisami mina ngiyabonga ngesikhathi sakho nanokuthi ngizozama ukumtshela ukuthi wena ufuna ukumbona kodwa angazi ngizovuma kodwa nje yilokho ube right. Umyeni wakhe akangeni ndawo kubena umfebele. Hayi sisibhabhayi hayi cha ufebe ubuthwele ngekhanda inkosi. Hayi I'm sorry to say that. Yo. Hayibo. Hayi ngiyaqopha. Umuntu yagula ekhanda bafethu. Uthi umyeni wakhe akangeni ndawo kubena kuyena ofebele umyeni wakhe. Hayi abanye abantu abakho right la. Hayi asiyeke bafethu. This is your boy Mziwas bafethu Mr Fixer fixing ubufebe we are fixing ubufebe. Make sure ukuthi nawo monento oyaziyo ngasomeone owenza zonke lezi zinto emgilingwane uyangithinta bafowethu. And then don't forget ukuya online uhambe uyochecka iModern Badada kuyiyona engigqokisaba bafowethu kulama golf t-shirt. If now you wanna look good njengami ungabachecka Modern Badada and then bazokusetha ngezinto ezikhala kahle. And then bafowethu hey abantu besimami bayachitha. Mina khona okwangijithela ephuma ebusuku uthi good night and uyaphuma yena yoshaya esayidini hey bayachitha labantu hey mina ngiyabazi shapa bafowethu danko.